Siyabonga Mpungose lo okunye ngaphinde kuqinisekise kunento ezokudumaza kunento ezokumangaza siphethe isikhoko la siphethe inja yegame inja encane inkuzimalanga umfana omncane ozothusa abantu abaningi ngemessage ayiqukethe yomsebenzi wakhe kunzi yami uthe uba igama lakho News Voice uba igama lakho Jantshiwembongolo wena ufuna ukushaya inkondlo yakhe ngithi ishaye isikhoko sami ishaye ngiyizwa konakele konakele inkomo esihlaba indlu ikati incela imfaduwe omama bethu baphina lubhojozi sebephenduke izeqila noma iziboshwa babethi bangena emshadweni kanti bangena esihogweni kazalwa thina sazalelwe esihogweni baba ngamandla malume baluma mawala Lozilami ungikhohliwe na dadi wami lemithandazo oyifa na okanye lenkondlo izwakali na phoma izwala bengevusa unembeza womuntu kumuntu bengevusa isimilo sendoda edodeni omama baphume esihogweni babuyele emshadweni nathi sikhule sibe ngabaholi bakusasa nithi kusasa lalelizwe lobanjani uma nathi singabaholi bakusasa sikhula sihlumezekile nomama behlunyezwa sibhekile kodwa ubani lonesibini esingaka isibini sodlungulo wesifazane ngabe nazangazalo wesifazane na angaze ambulale yeze amkhiphe sibeletho pho ngabe nazangalale sibelotheni na lohlumeza izingane na ngabe nazangabe ingane na izebale ingane ishiye ekhaya pho ilale emaphayiphini yembathi amakhaza ibhodla indlala lalelani ezongane zizokhula sibe madoda usasa wena uhlumeza izingane ubhale incwadi ezophendula kusasa sengishiye hayi bafethu Jantshi uyisikhokho ngicela uyishayele inkulu izandla lalela sifuna ukwazi kwenzela ukuthi abantu mabefuna ukumthola ubaba wakhe okwazi ukuphinda amlekelele uJantshi ubani konje igama lababa wakho umpupudlo ngenashukela baba wakho wena uJantshiwembongolo wena nobabili alright mawufuna ukwazisinda noJantshiwembongolo inombolo yakhe ithi 072 894 8475 072 894 8475 ngiyacela abafethu nini ke zingane iplatform zikwazi ukuthi zithi noma ikhula ziye esikoleni ziyifundise ngani ithalente lazo uyisikhokho